Asiyasiboneke lana ke sihambile nomnikazi waso. Yayibona lento le bafana ukuthi isiqonde kanjani. Uyayibona? Yayibona lethi iqonde kanjani. Uyayibona lento. Uyayibona lento. Uphumile umkhulu ngani nomefeminini. Uyayibona lento lena ithi iqonde kanjani. Sebezoyithisa bethinta kancane ngesending beyithi body filler kuthiwa prime kuthiwa original. Okay, yabo ukuthi lento la ngaphansi yayigcinaphi? Gcina la. Sazokukhatha nje konke lokhu ngiqondise kahle. Ngenzela ukuthi ubone ngoba mase spendiwe isikephe asibe isabonakala izinto ezikanje. Kuba ngathi ubupenda nje kuphela. Yabo. And thina sizokufa umlungu afuna abantu abazokwenza kanje. Ngiyabuka nithala. Thina sokufa ngempela umlungu bese abantu befuna usizo. Usizo ngabe thole indawo kulekephe. Kumele bebuye beze la kithi. Ithina abalungisi bezikephe. Yabo. Ithina abalungisi ikephe nje vele ke thina sijwayele. Angisho ukuthi asijwayele lokhu sengishola ukuthi akusinto esisebenzisa kakhulu njengemoto. Phela thina sithi masebenza umuntu ecabanga ukuthenga imoto masekhanda indlu nje razo. Masekhanda indlu nje umuntu ucabanga ukusebenza. Ucabanga imoto ikephe cha lutho. Ziyabuya ke siboye isandla sarazo njani kusetshenzwa ngeintuli la ekhaya. Yabo nje mahle ngijikisa ifoni nami ngibhekise ngakemi we ungabona. Leli box leli ngabona kuyanyika. Yalibona leli box lihle kanjani buka. Lancishiswa baba ngoba ubona kusikhathiwe la. Nalapha lesa sikhala lesiya. Yabona le leshandisi le na yaxhunywa le. Yayingaka lesi sikhala lesi lento le yayikulesi sikhala lesi. Ngoba isinga manje. Ngenzela ukuthi ubone ukuthi ubutsegetsege sibishaya kanjani angithi razi. Khabo wabo ubutsegetsege. Sesipranywa langa sesisendwa la ngaphezulu emva kwalokho siyapenda. Yabo kuyaphela ngaso. Okay. Angeke nishe kanje wanamuhla. Soqhubeka kusasa ya. Angithi razo. Yebo nenye theory. Siyabonga.